isabelo mali yasendlunkulu inyuke isuka ku-65 million ngonyaka odlule ngayo kuhloswe ukuxhasa imicimbi yasendlunkulu lapha kubalwa nokulungiswa kwegodlo esezindala. Akuyona imali ongathi imele specifically ukuthi iya kubayede kuphela. So ngicabanga ukuthi lokho kubalekile ukuchaza, kodwa futhi njengekwaZulu Natal nohulumeni wakwaZulu Natal sigqaja kakhulu ngobukhosi kusukela ukuthi sinenhlanhla yokuba uhulumeni onobukhosi bakwaZulu obunomlando omude. Amaqembu ezepolitiki nawo aphawulile. A lot is going on under the premium. We have been asking questions about the farm given to one member of the Royal House and the same person who is a board member of the trust. Zikalala uthi uhulumeni uyimisele ngokulekelela indlunkulu izakhele eyayo inzuzo. Uphinde wathi uhulumeni usebenza ubusuku nemini ukuletha insiza kulabo abakhahlanyezwa yikhukhula. Bongani Gema, Indaba SABC eMgungundlovu.